Good evening, ladies and gentlemen. This is Ngizwe Mlando Mchunu waseNkandla eMabhuqwini. I am the president of the Bhinca Nation by being appointed by His Majesty the King Misuzulu KwaZwelithini. I am the president of the Bhinca Nation and I am the ordinary citizen of South Africa. I have a right of all rules and regulations that govern this country under the Constitution of South African democracy. So it's important that when we get on that stage, we exercise those rights. Ngithi kini bantu bakababa, bantu bami, mabhinca, nabo zonke iy'ngane esiyizalayo nabafowethu esibalamayo abasebancane abakhulayo. Iqiniso kumele mabalazi ukuthi umhlaba awuyona into yokudlala. Umhlaba safica abantu abenza isimangaliso phezu komhlaba, sifica sebesichazela okunye, kodwa when you zoom in you can see ukuthi khona iphutha elenzeka mhlazana beseconga ingonyama emajuda, beseconga ingonyama, beseconga ubaba wethu uSteve Biko, beseconga ubaba uChris Hani. Yingakho izinto ey'ningi zingazuzeki phezu kwalelizwe as a result of ukuthi people take everything to heart and kill the vision. But amazwi ashiwo ubaba uChris Hani, ubaba uSteve Biko, yokuthi you can kill me, but the idea that I live for will live forever. Same thing applies to me. I'm a Zulu by born. I'm fearless. If it happens that I have to challenge my peers that amongst us in the Zulu kingdom, in the Zulu nation, let it be. Because the truth of the matter is that our ancestors are watching us. Umntwana oPhindangene ngeke ayivume leyo nto. Ubufakazi buvelile ukuthi into engiyikhuluma ekuseni izolo, ngihlaseliwe mina, ngifonelwa ucingo umkami engihlase esho ukuthi kufike imoto eyiPolo, kwehla abantu bayibiza ngamaphoyisa. Ngamlalela. Kwaphinde kwafonela ufona umshana wami komunye umuzi wakithi, wathi kufike imoto i-Almera, kwehla abantu ababili, abanye basala emotweni, bathi bayazobuza mina ngikuphi, base bethi ngiyohamba ngisinda. Emveni kwalokho manje into eyenzakalayo ngase ngithatha isinqumo soku-addressa i-nation with immediate effect so that I can set the record straight as I did yesterday, yokuthi asoze umuntu oPhindangene ayivume leyo nto. Umuntu oPhindangene wakwazi ukubekezelela umama kwaMagwaza Msibi emchallenge, wavula iqembu lakhe le-NFP, uze wahamba umama nje ngokuyiphathekela umkhuhlane, kodwa akazange ahujwe ngesikhali. Wakwazi ukuchallengewa ile nkunzi le NADECO le isigwili samabhasi eyayino baby face, awusekho-ke manje uface, angani mana amabhasi asekhona, ikhona yona, kodwa uface awusekho namabhasi mhlawumbe awanawo asekho, kodwa ayizange izwe lokhu nje. And wachallengwa insizwa yakwaKhumalo uKhaya, waze wayithethisa phambi kwabantu, kodwa mabethi ke ji awu esigodlweni uthole ukuthi bandawonye, ngoba uMntwana Phindangene was the most political genius in our province and in our country that was born in the Zulu kingdom to protect us and to mold us and to usher us into the greater pastures. And fortunately enough, he got highly learned children and grandchildren. So therefore, I'm setting the record straight ukuthi lokhu bengikusho izolo ekuseni, ubufakazi bakhona nabe bethi ngiqamba amanga buvelile, buvela ngama video amaningi enziwa abantu aba more than 10 ama video. Ephinde ke ngibala indaba zama-poster because anyone has a right to a freedom of speech and freedom of expression. That right remains, but not to a person who is an official an appointed national spokesperson of the IFP and the national deputy minister of transport, uMkhuleko Hlengwa. He has no right to launch a war against a normal citizen like myself. Ethi kimi he declared me as a number one enemy of the IFP. Therefore, all the members of the IFP must know and treat me like one of their enemies. After I've said ukuthi I'm under attack, I've communicated myself with the national minister, Baba Senzo Mchunu, and the national commissioner, and I also communicated the message yesterday with a provincial premier, Babu Ntuli. He is the one that gonna send the message to Babu Mkhwanazi. In clear things, I've also allowed to go through the rules and to respect the constitution of this country by going and opening the case against all intimidation that happens in my homes and all the intimidations happens to myself through messages and through videos by Mkhuleko Hlengwa, lesi star mbu ekuyisona umholi waso oyistar mbu oyi official spokesperson, okuyena osethe i-record straight, wathi mina umuntu nje weNkatha la ngibona khona akangithathe njengesitha. Amazwi oshilo lawo. Ngifuna yazi ke iNingizimu Afrika ukuthi asili uzodlala la, azili uzosatshiswa la. Angifuni umuntu oligwala, noma ngabe ukuphi, noma ngabe uyingane, noma ngabe ukuphi, uma ukhuliswe ngenhlonipho njengami, kodwa lokho khula ulwela amalungelo akho, uyazi into oyifunayo noyiyela phambili nokufanele uyilwele. Ngeke ke thina sizodlala iNkatha ihlulwa ipolitiki. They don't have point to point answering izinto engiyindlalile mina njenge normal citizen. Bona bajaha ukuthi kuthiwe ngithengiwe. Ngithenga ubani? Ngithenga ubani? Ubani yena? Ngiyaqala mina ukukhuluma ngabaholi, ngiyaqala ngigxeka abantu. Mina ngashaya abantu, umuntu omadoda avuza amafinyila, mina akaze ngifune. Mina bagcina ukuba kuhayirisha amaphara, bebhenguze bebhenguze, bengiphuca ifoni yami, oJulius Malema. Kodwa after that bakwazi ukuhlonipha, bahlonipha nje ukuthi cha, hayi impela asikwazi ukulosemzingela. Abazi bekwenze lokho. USihle Zikalala wangishaya ngesibhakela naye idaka utshwala, kodwa i-African National Congress iyakwazi ukwahlonipha amalungelo ngoba yayingxenye i-formation of the constitution and i-code of conduct and idemocracy yalelizwe. Njengoba ngithi mina kuba abaholi be-IFP, uma bona ngempela bengamasosha, uma bona ngempela belazi iqiniso ukuthi bayalenza, njengoba bonke omasipala bakhona akekho Jozini bankrupt, Newcastle bankrupt, Malimodi bankrupt, Majuba bankrupt, Newcastle bankrupt, uThukela bankrupt, iZululand is extremely bankrupt, akho ngisho itissue lapha. Ubaba uKhumalo uthwele kanzima njengoba ephethe yamasipala. Umhlathuzo is extremely bankrupt kumanje. IZululand owisha more than 500 million, njengoba kuzongena almost 2 billion imali ezongena kusasa. Leyo mali leyo, 1 billion is gone, uye ekweletini. And lezo zinto lezo kumele sithule ngazo, singasho lutho ngazo. Mina ngibangisa umuntu. Mathenda angibangisi umuntu umsebenzi, angibangisi umuntu, angibangisi umuntu intombi nomfazi womuntu nezipatsha zami zabafazi, imini obangiswayo niyazazi. Kodwa kubalekile angakhe insimu yamuntu, mina ngafike ngabe kumjondolo ngathi mina ngiyawakha umuzi wakithi kule nsimu. Angikwenzi lokho mina, but I'm being intimidated. I've taken a noble decision to respect the South African law and the constitution to open the case against all my enemies. The leader of them all owenza i-oath, wafunga phambi kwephalamende lokuthi mina Khuleko Hlengwa ngizoprotecta i-constitution yase-South Africa and ngihloniphe ngayo yonke indlela, ngiphinde futhi ngisebenze under umthetho sisekelo walelizwe kanye ne-code of conduct yokusebenza as a member of parliament. Uyakwenza lokho, instigated the violence against me. Uthi sa uthi angihlaselwa ngibulawe, uthi abangithuma uphuthu ngibulawe mina, ngidle uphuthu mina. Luyagoqozwa kuma nje lami uphuthu, kujabule wonke amalungu enkatha nabakade labagcina nenkatha kade yayigcina neqala nje uyibona na uthi ibhizi impela, ibhizi impela nje kufunana nongizwe. Kodwa iqiniso limile ukuthi cha, mina ngiyayithanda inkatha, ngakhula ngayo, ngafundiswa yona esikoleni, ubuntu botho namakhalsa ngafundiswa inkatha, nomntwana ophinda yena ngaphila naye iminyaka, wazonginika izibusiso ezijulileyo. Ngihamba ngiyaphesheya, engiphelezela wathi, mntanami, uhambe nesibusiso sami, uhambe nesibusiso sikaZulu, uhambise nesibusiso sikaZulu ogazi lawo ligijima emthanjeni yami. Kade ngiyogcoba uphamba phesheya, wawuphi wena star ndini? Njalo nje ngithi ke mina sekuyisikhathi, ziyakhala manje, angihlehli, angisabi kufa. Ufuseke ufuseke la, you can kill me today, the history of our life tells us ukuthi ngisho umbulala namhlanje, inkinga inomuntu osele uyogulayo, odinga ukuyogezwa, uyokunenkinga, chaze emndenini, isociety benenkinga. Lokhu bakwenzeka kwa-Israel, bebuye bebulala iqhawe eliwuhlanya uJesu Kristu, nanamhlanje kusaliwe, bakhanda ipropaganda, bathi uvukile, kwathiwa cha, ngidakiwe, sasha. Kwathi wakhanda ipropaganda after 100 years, kwathiwa hayi, befela izono zethu, kwathiwa nidakiwe, sasha, nanamhlanje kusaliwe. Njalo nje ziyakhala.